Nyalazi udaba. Kinki Kabisa versus Pepe Hloko. Cela utshela inkantolo igama lakho. Igama lami nguKinki wakaHlabisa. Cela utshela inkantolo igama lakho. Ugama uBhebhe wakaMhlongo. Ungabe unaye ummeli? Yebo nginaye. My lady, advocate. Ngiyalazi udaba. Ungabe unaye ummeli Pepe? Hayi cha, ngizosikhulumela. Yini ekulethe enkantolo? My lady, into engilethe la enkantolo. Kahle kahle uyabona ukuthi njengomuntu wesifazane kufanele ngabe ngiyayiqhenya ngoba ngenze into ehlula abantu abasifazane abaningi. Kumsebenzi wami lo engiwenzayo engiyiqhenyayo ngawo ngoba ibusiness lami. Okumnandi ngaleli business ukuthi akulona leli business mhlawumbe ongavuka kusasa usole ngathi lizowa ngoba nje ibusiness elikhula kalula imali nje yazakhekela ngendlela ongengazi ukuthi ngayichaza ngethini. Futhi akulona ibusiness ongathi uyabangiswa yabo mhlawumbe njengalento esikuyenze ke manje ubona okhuyi sebezenza okhokhi mina nje la business limele nje ngumuntu odayisayo. That's very good. Akusajwayelekile ukubona umuntu wesimama okwazi ukuyimela ayidayisele sebethanda ukondliwa wobhey. Kumnandi ukubona abantu besifazane besasebenza abaningi sebeyafebenza. Ngiyazibongela kakhulu my lady. Into esiyenzekile ke la ukuthi umnumzane lo uBhebhe ube omunye wama clients ami. Leli business lami uyakwazi ukuthi ungithole ngocingo noma mhlawumbe uyifikele wena. Kusho ukuthi naye ke ungithole ngocingo. Uthe maye ngithola ngocingo ngezwe nje ukuthi ngisho izwi lakhe uyabona linokuheha imoya yethu inokuxhumana okuthize. Azafike ngempela ke uBhebhe ngempela lapha emsebenzini. Ayike bese ke siyawenza ke lo msebenzi osihlanganisile imoya yethu vele ixhumane ngolunye kohlobo sesiwenza umsebenzi. Ngibone nje nentshebe yakhe kisho ukukhuphuka ibuyele endaweni ikhuphuka ibuyele endaweni ngabona ukuthi acha ngempela uBhebhe uthokozile. Kuthe mase kufanele ke akhokhe wase engizela nezindaba zokuthi nginawe mhlawumbe umshini wokuthi siswipe ngaxakeka ngoba phela mina ngisebenza ngocash. Waba umuntu ohambayo ke othi ingcona vela uyikhipha lo mali. Hayi ke ngimlinde kuBhebhe Bhebhe ubula Bhebhe uyabuya Bhebhe nangu lutho Bhebhe. Ngavela ngabona ukuthi phela akakwazi ukuthi umuntu ayitike ngebusiness lama hamba ngisho kanjalo sekuyi rape le. Hey, yeyizwa ke leyo nto. Yusike ukungenelela lapho njengo advocate. Mangabe ekhuluma ngendaba ye rap umculo enguthanda kakhulu. Ngiyawuthanda umculo we rap ngoba umculo abantu abazi ukuthi uqale eMelika. Indoda kaBeyonce iyawushaya lo mculo. Ebese kuthi ke no Zulu boy bayawushaya, onyovesi bawushaya, nomfana wakhe. Yabona no ko. Bonke labantu ba umculo lo othandekayo. Kodwa isenzo esenziwe uNtshebe lo uPutbe sibi kakhulu. Ngizocela ningambizi ngoBhebhe enkantolo nimbize ngegama lakhe liphelele uBhebhe. Okay. Kungabe kuyiqiniso ukuthi wangena esitolo sakhe wadla wangakhokha? Hayi ayikho kanjalo. Ngibone iadvert ephepheni. Uthi uoffer ifull service. Manje ngijoyele lezinto. Ifull service manje mangifika khona ifull service ayina nekiss ayina ne mind blowing Ngiyabona uyayizwa leyo. Objection my lady. So mind blowing Yabona kule business. Abavumelekile nje uqabula. How? Abaqabuli. Bekuyifull service. Mangabethi into ayaziyo le. Angithi ngithola nekiss. Mhlawumbe umsebenzi Bhebhe nibaningi. Yabona bakhona abantu abaqabulekayo awazi uqabula nomuntu. How? Umuntu umuntu akekho uqabulekile. If umuntu akekho uqabulekile into ungayenza. Udlala ngeclient yami. Officer Makhanya ngizophelela umsebenzi angiqashela ukuthi uzobuka amabele. Malady. So manceda ke ithi umshini akanawo. Ngithi kanjani offer ifull service bala unamshini okuswipe. Wena ungafikanga nomshini wakho.
akana machine lo sathane awukho ndawo kumshini Akanamshini. la umshini nje awubona oh yini eyenze ungawuphathi ucash ubungabuzanga ebhizinisini ukuthi bathatha ucash noma bathathani awukho safe amalanga uphatha cash yonke into ngijwayele ukuyenza i-card i-platinum card nje ngeswipe wena wakwabona phi umzansi account ovulwa ngekhadi ngoba fanele ube no cash uma uyovula umzansi account azange ngisho kanjalo angithi ngijwayele lezi zinto cash up front usually ama-regular ngiyakwazi ukuyenza i-service in phela mina ngangiqala nanokukubona lento yenzile ifana ne-shoplifting so ngithe kuye athi ngiyodonsa imali kwi-ATM mangibuye mangifonela ifoni yakhe be-off hayi namanga engekho ofoni yami eloku mhlawumbe ivulile bekabhizi enye i-client ukuthi ubhizi akusho lutho lokho uma ukade ungene e-KFC Engatholakala. wathenga into kwase kutholakala ukuthi wena mubuya sekuvaliwe akusho lokho ukuthi ngeke usayikhokha imali yakhona uma wathatha imali noma wavula i-account ka-Edgars wathatha impahla uma uthi uyabuya uzokhokha kuvaliwe esitolo akusho ukuthi awusabakweleti ukuthi ingiphatha kabuhlungu leyo ndaba ukuthi 2015 eSouth Africa sakhona amadoda afuna ukudla ikhekhe mahala hey aw Uthi yazi uthe lalela full service no musu uyazi ukuthi ulaka bambelela ngeyidindi lalela ungalukhala ngefull service la akakhokhile lo waze waphakamisa unyawo la ka-left emtshelile uclient wami uthi angaliphakamisi wakhala futhi wakhala and yabona leyo nto ukudegrada iclient yakho uclient yami akakhanda ukukhala usiyekhala yena kuqala ukutetema lokho ukutetema leyo ugabe ngentshebe kuphela lo muntu mani ayikho lento engakho siyikhiphe lento ekhoti simnikeze isigwebo simfanele le mali ayikhokhe seyikhokha ne-interest ney'ndleko zenkantolo kungabe unayo iproof yokuthi wangena mhlambe ama fingerprints into enjalo kahle-ke my lady ungaba nawo kanjani mafinga proof enjani-ke ngixolisa nkosi yami hayi no bengishilo nje ngathi ungagezi nawo umozala ukuze ama-fingerprint alele ngasali ukuthi ugezile ngine-client uma ngisuka lana hayi yabo uyazi ngibone ngokushela icase yami ngoba bengithatha kangagezi ngoba abekhona ama-fingerprint angitshengisa wona akade esamoye ngala kodwa manje ngathi akangawagezi ukugeza kwakho-ke sisususa i-evidence ebizobaluleka kakhulu kuleli cala lakho ngibulele kodwa phela mhlawumbe ikhona enye indlela esinga-check-a ngayo ngoba khona la ama-fingerprints angasali khona mhlawumbe ngenye indlela nje ethize mhlawumbe angangilekelela nommeli wami ukuthi kube khona la singena khona abheke naye ukuthi mhlawumbe ayikhona indlela ukuthi sibone ukuthi ngempela kwenzeke kanjani hayi ngoba yabona into engiyinqanayo ngiyamuzwa nje beyibeka kanje mayileta ukuthi ngoba manje usecishe wangonela le case ngoba ukuyopetulula manje emcoordination nayo kuzoba nzima kakhulu kulesikhathi sonyaka mayileta ngazi kodwa ukuthi bese ngenza kanjani ngokuthi ubufakazi sebonakala ukuthi lensizwa iyinswela boya ukuhamba kwayo ingabuyi into eyayijwayele ukuthi ithi iyayenza nokwabanye ngoba kusho ukuthi yona into ayenzayo kubantu besifazane ubahlukumeza so ke manje sengithi mina noma lobufakazi bungekho although kodwa bezoeda iweight kodwa I think sizoyithola iweight enough la lensizwa kufanele ingaphumi kule court ingazange izikhokhe nje ngoba meke saphuma futhi la uzophinda aqhamuke namanye amasituzisi mayileni imalini ofuna ukuthi mhlambe unxephezelwe ngakho njengomuntu okwangena esitolo sakhe kwantshontshwa phela i-shoplifting akuyona into evumelekile hayi 200 rand nje kuphela ungabe unayo imali mina ngizokhokha on one condition ufuna ukucethelela i-service masuka la ngivele ngaboza uNtshepo sangifuna ngivele ngambona izwani phela because ngithole i-starter ngitholanga i-main course ne-dessert i-advert ayithe imalini yayihlangane yonke leyo nto i-advert ithe 250 i-mind blowing massage awuzange usanganelwe ikhanda the time ekade sekunikezile yenzeka i-mind blowing so yenzeka i-mind blowing yaba manje into esele So you're kulo like into ayikhalelayo lo kiss awuvumelekile lo kiss you know nokukhala yabona nje lokukhala defeats the whole thing because akwazi ukuthi ungakhala wena kuqala i-wrong leyo nto yabo nje ama-rules akawazi ama-rules aleli business Yayithini i-advert? French kiss ngithole African kiss la yayithini i-advert ephepheni uthola i-French kiss e-Africa wena uyasangana lo muntu lo
Hey, France kuneyidube man. You know ufuna ke wena jabulele yona African kiss. Isigwetsho esikhishwa inkantolo ukuthi wena King ihlabisa kuzofanele unciphise ukuhlabisa abantu ungakaboni ukuthi banawo yini ucash noma kuzomela ukuthi uhambe uyofuna icash point. Wena Pepe kuzofanele umkhokhele imali yakhe ngoba lento yenzile injenge shoplifting. Enfanele ujabule ukuthi akakisanga enkantolo ukuthi uyiswe ejele. Kuzomela umnike isinxephezelo sakhe. Akukhuluma mina manje akukhuluma wena inkantolo yami. Wena wahluleka ukudlala enkantolo yakhe sekuvulele. Manje the service be short am. Imali yakho ubuzomkhokhela 1000 ngoba uyakhuluma ngikhuluma sekuzoba 4000. Yeah. Sibonge ngobulungiswa. Phelile icala kodwa Ayis. Sesolinda wena my lady. Esolinda wena. Ngiyancela ukusukuma kade ngisukuma. Usuku lonke ngithathana namacala. Oh, hayi mosho njalo ke kusho ukuthi angibambe dictionary yami. Oh, sibonge my lady. Kokhulu. Khokhe sis, khokhe.